Sila namuhla kaMdakani kaBamakhoba Mahlabehlisi. Lana inkampani ka Willy Multimedia Production. So ubaba uzositshela ukuthi kina wenza umsebenzi omkhulu, umsebenzi wamadoda, umsebenzi wani, umsebenzi nje wonke into ekhona la ukuthi abantu baye phambili ngempilo. Bamakhoba awuqoshele ukhuluma ukuthi kina namuhla sisebenza ngani, sisenza njani nje ngokwempilo. Ngibingelele nonke. Mahlabehlezi lo khulumayo indumandumane edomezezweni undaba zempatha zempilo sibambese phela emakadle kwini empilo ngana. Ngithi madoda nginazisela amadoda obaba nomama nabafowethu kakhulukazi nginamathela kakhulu la emakhaya. Sinenkinga lapha emakhaya sinobaba esebeganiwe abanezingane. Bayasebenza emagoli. Imali kabayiboni. Imali kayivumi. Ingane zilambile. Ingane zilambe nje. Kungesimo sokuthi ekhaya kunezimfa mona eziyezibone ukuthi le ndoda ngathi uphethe kahle umzi wayo. Bese bekujikela bekufakela ilwane bebulala inhlabathi yakho. Mase bulala inhlabathi yakho, sebefaka ilwane vele inhlabathi sebebulele. Sebebulala bese bobulala kushiphakethe lakho. Babulala konke kuwena. Kushona umuntu la ekhaya, behambe bemthobele bemthathe ngoba eqonda ukugqilaza wena. Uyakhala mfowethu lapha emsebenzini nengane kayisebenzi nawe uyasebenza imali kawuyiboni. Uyathanda ukuthumela imali ekhaya, uyathanda ukwehla uye ekhaya uyobona umakoti phela ephile kahle. Uthola ukuthi imali kayifinyeleli. Imali mase futhi fanele ekhaya imali iyaphela. Kuqhamuka nje abantu imali ubona mangasasekho. Nabafowethu abanye bagcina obaba imali uthola ukuthi sebesikenyiwe. Yalahleka imali. Abazi kwenzeka kanjani. Lokho bafowethu kuyahlupha bobaba kakhulu kunina ngoba lezi ngane ikhona emakhaya zifuna ukugana. Ngikhuluma nawe baba wena imali iyaphelela nempahla ekhaya iyaphela. Ufuna ingane yakho ifuna ukuphuma iyoshada. Ithela masiqala ithi ihambe iyoshada. Waphela umendo yalahleka indoda. Indoda wawazi ukuyithola wangayithola umntana wakho ukuthi indoda ishonephi. Izinto zakhe zibuyele emuva. Ngesimo sasekhaya. Ekhaya amadoda kunendaba ekhona esilahleka kuyona. Ekhaya kuphehlwa amanzi. Akhona amanzi amnyama. Ningadideki, akhona amanzi amnyama. Ngize ngathatha inyanga ngawukhanda umsamo ukuthi ngiyawulungisa. Kanti inhlabathi yami ifile kayisebenzi. Namaphupha kangwabona iphupha ngilwa. Ngigwazana nabantu, ngidubulana nabantu, ngigcine ngawina ngendlela zasekhaya komama. Kuba khona inkinga ebakhona lapho. Ngicacisa kakhulu lokho ngoba sohamba sisofika emakhaya nase lapho kuzalwe khona umama. Wami wahamba uhambela la ekhaya. Nakho futhi kuyidala inkinga lokho. Kanti kwakwenziwe isenzo. Lapha ekhaya komama. Okulona dlozi okulona nginamandla ngalo la ekhaya kulomzuma ngwakha ngalo mama osuka kuleli ekhaya. Sokuvela inkinga ke manje uhambile lo mama emhlabeni. Kwangalungiswanga lapha ya. Kunalento okushiwo ukuthiwa amadlozi. Amadlozi mfowethu akhona. Uthothi idlozi lasekhaya komama alegaliswanga la ekhaya. Ushona nje umama vele idlozi lakhe liselapha ya kwaMkhize. Washona umama. Wazongcwatshula la kwaNgubane. Ngiyibona phesha khona le ndaba. Mase ecwashela kwaNgubane umama washona emhlabeni. Ngasikhala eshona umama emhlabeni kwafuna ukuthi mageze. Kufanele ugezwe kuphi? Ugezwe la ekhaya ugezwe ekhaya komama. Ngiyayizwa lo ndaba. Idlozi manje selukushiya endleleni awusahambi nalo ngoba alingeniswanga kwaNgubane. Angazi noma ke sizokala mfowethu lapho. Kuba nenkinga ke lapho mfowethu. Uthothi nalomuzi waNgubane ubulewe. Uyayizwa lo ndaba. Na kanjani okwaMkhize ngeke ivaleke inhlahla yakho. Usuza kuMahlabehlezi. Usathi uMahlabehlezi wena cha. Mfowethu ngoba idlozi lakini inhlabathi yakini ifile ivaliwe. Ngizocela ngidonse ngoMkhize. Kuwena. Uyayizwa lo ndaba. Ngoba la kwaMkhize ngeke lonakele kuwena. Saqhubeka liyangane yazalwa khona yayogana abashiya ngemuva. Sengiyabathatha nababeka kuwena. Uyabuya wena uza kwaNgubane. Bazowathola namandla labo bantu. Bazosebenza ukuthi bazokunikeza into encane. Mfowethu lokho ngiyacela ukuthi uqhubane noMahlabehlezi. Ngoba kukhona ukuthi kwaNgubane uyabathathila abantu bazokhanda umsamo. Laba bantu abakhanda umsamo kunalapha abangahlanganisile khona izinto zakhona. Uyayizwa lo ndaba. Ngoba umama ubeganile
washiya imoya ngemuva kuyasihlupha ke lokho kakhulu uthola into masizeka manje sofana sithi umsamo usukhande ubani wangubani sesiukhanda kuwe asawukhande umsamo la siphendula uhlaba sesiukhanda kuwena wena osaphilayo sesithatha abakwamkhize sobabeka kuwena ukuthi abamkhize abahlangana nabaphi nabakongubani kuze besebenzisana phela kuze uthole le mali oyifunayo bafowethu kuyahlupha lokuthola abafowethu bonke bayahamba bezinyangeni ngizokubeka kucace lokho inyanga iyakwazi umuthi yawufunda yakwazi ukulungisela kodwa ngokuthi manje inkinga idose endaweni ezihlukahlukene uyabona ngizodose ekhaya ngidose ekhaya komama uthothi lo muntu useyashayeka yayizwa lo ndaba mase eshayekile usuthola umuntu wakhe awusebenzi kanti umuntu wakhe uyasebenza inkinga ikuwe uyayizwa lo ndaba bafowethu ngiyangithanda ukuthi into basezenza singasenguwe sizikise nalomuntu okuhlolele mbuzisise kuthi nje ubuthi ikhala sekhaya komama abaxhumene bangibanga fanele ngenze njani kubo yena uzokutshela ukuthi hayi masenze amaku kanjalo ahlanganiseka nje kodwa uzosebenza kodwa ngenxa isimo sekhaya ngothi inhlabathi ibulewe ngeke kube ngale ndlela ekufuna ngayo uyayizwa lo ndaba kuye kubenzima ukwenzela abantu abangasekho izinto bese ngithi mina ke wazala ufumbethe inhlahla yakho kufanele silwe nale nhlahla sihlanganisa yona uze kwazi ukusebenzela yabona ke manje isystem sisikhomba kuphi eceleni singikhomba kuwena isangikhombi ekhaya kuma mina kwangubani isiyasikhiphe madlozini lapha thokoza khona kukhona indlela ekhona la enqamlela kodwa ngiyibheka ukuthi inqamlela kanjani kuze ingaxhumanisi nedlozi usebenze ngenhlahla yakho kodwa bebe bekhona laba bayidlozi kuwena kodwa sisebenza ngenhlahla yakho wazala ifumbethe sikhuluma nalomuntu okhuluma kuwe uyena simfuna ukuthi uma ukhuluma nawe bafowethu kungasididi boba ngizocela ukuyiqhubha le ndlela izothinta kubafundisi abanye abalaleli kahle mangisho kanjalo ngithinta abafundi ngithinta kanjalo thinta ukuthi umfundisi usebenza ngokuthandaza njobe sebenza ngokuthandaza nje ngiyakwazi ukumkhandela ukuthi uNkulunkulu yakhe sheshe exhumane naye kalula ngiyakwazi ukuthi ngale ukuthwala ngithwalisi mina kodwa ngiyakwazi ukuthi bexhumane uNkulunkulu wakhe lo kuyena uyayizwa lonto ngisho uzothi uma uthandaza kuhlangane lokho kuye kumphathe kabuhlungu ukuthi uma ngikhuluma ngento omnye akeze uyilalela kahle ekugcineni khona bengachaza khona ngobheka umndeni ngoba abaningi abazi ngobheka umndeni into enjalo uyayizwa lo ndaba ubheka umndeni wena okwazi ukukhuluma naye wena lo ngaphakathi kwena ningamlaleli kabi lo mabheka umndeni akezi kabi bafowethu akezi kabi akusona isithwalo leso uyayizwa lo ndaba shiya wabona imbuzi idla yeba ngwale lokho wayibonile kodwa wangazi ukuthi kungani athi yazi imbuzi bayinqume ekhaya afana ikhali uthi uyibiza amadlozi akunjalo kunjalo imbuzi mawuvela wenqume ngomese yangakhala kuye kuthiwa yini le ibhadi idlozi elivalile manje wena kungani uzwe kabi noma mhlambe ubona uzonde lokho ngiyaxolisa ukusho kanjalo ku social media la cala ningixolele bengangizwa kabi kodwa ngizama ucacisa uyayizwa lo ndaba kuthi akufe ngoba kusuka kuthi ngihlamba bafowethu kunini ekuzwakala kabi lokho ngizokucela ukupolisa kubo bonke abafuthu kwezokwelapha nabafundisi angibalahla abafundisi ngiyabathanda ngoba ibona abaxhumanisa kalula izinto kodwa ngifuna ukuthi amandla mawubona amandla aphansi emfundisi wami isonto yakho liyahlizeka woza amashabe ehlezi ungambheki kabi uyayizwa lo ndaba okungenzeka ngihamba ngize ngiyofika koGhana nje angihambeli ngoba ngisuka ngihambela ukusiza abanye abantu abakhathazekile abangekwazi ukufinyelela lapha efinyelela khona angisho ukuthi awufinyelele ngoba ungenayo imali nami anginayo imali kodwa ngisuka ngihambela ukuthi ukwazi ukuthola amandla uzowathola eduzane amen.